Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibande okubingelelayo, ngithi uJesu Kristu eyinkosi. Siyambonga-ke, siyamdumisa uNkulunkulu ndlalifa izulu ukuthi usigcinile, siyaphila, siyakwazi ukukhuluma, siyakwazi ukubonana, siyakwazi ukucwayiza lokhu esingasukhiphi ngisho amandla ngakho. Ngoba khona abantu abandwazile abangakwazi ukucwayiza, kodwa thina siyacwayiza. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu usuku luka-25 enyakeni omusha. Ngithanda ukudlulisa ukubonga kakhulu kubantu abaletha ubufakazi benqoba abakufakazelayo ukuthi emva komkhosi ofana nalo uSathane uphakamisa amasokisi naye ukuhlasela kwakhe kuba nzima. Kodwa bayanqoba ngegama eselinikeziwe uJesu Kristu eyinkosi. Bayanqoba ngomkhuleko abaseRoma 10:9 ngokuvuma nje ukuthi uJesu Kristu eyinkosi. Bakholwa enhliziyweni yabo ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafileyo bese kuba ukusindiswa kwabo. Mntaka baba, ujwayele lo mkhuleko uzokusiza. Mhlawumbe usho kanti sekusele imizuzu embalwa umphefumulo uphume ngoba usujwayele usemlonyeni wakho. Usho kanti usuyahamba wamukelwe ngenhlokoma ekhaya ezulwini. Siyambonga uNkulunkulu wethu ngevangeli asiphe lona. Siyambonga uNkulunkulu ngakho konke. Mina ngiyambonga uNkulunkulu ngani. Angithi ngike ngisho ngithi inkosi ngabantu. Ningenze umuntu. Ngiyabonga bazalwane ngoba ngaphandle kwenu angilutho. Nangenza umuntu. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngalokho, siyamdumisa. Ngiphinde ngigcizelele uma uletha umuntu okwesibili ucacise ukuthi usebuya okwesibili. Kodwa uyilethe yonke imininingwane yakhe. Uma kuwukuthi useza ngenamba entsha, letha imininingwane yakhe plus inamba yakhe endala, ucacise ukuthi inamba endala le nansi entsha. Kodwa uma esabuya ngayo lo namba, ifake umletha zonke izinto zakhe. Ngeke ngasho nje ngoba akube kusafana umletha usumhlukisile kulesikhathi umletha ngaso. Sekuphambene kodwa inamba isuka iyodwa yenza kutholakale. Ngiyacela-ke bazalwane ngibonge abantu abaletha abantu, uNkulunkulu anibusise. Siyakhula ngendlela emangalisayo. I-target engizibekele yona ngicela kuNkulunkulu sengathi nizongisiza sifike kuyona u-6,100 kushaya uMarch 26 siqeda iminyaka ewu4 ngifisa sesihlanganisile u-6,100. Ngamanye amagama onke ama-group esene-average of 610 participants. Uma ngabe usegroupini kusuka ku-group number 4 kuye ku-10 uzonaka ukuthi ama-participant awu-610. Ku-group 1 and 2 ama-participants awu-560. Bese kuthi u-group 3 iwona lo esisalwa nawo ukuthi ugcine uhlangene ufike nawo ku-610. So-ke uma onke ama-group esene-average of 610 so bese sithi 6,100 ngoba ama-group awu-10. Ilokho nje bengikucela. Ngingasho ukuthi sime mase sifile ku-610. Uma ngaphazami i-maximum njengamanje ka-WhatsApp 1024 ngicabanga ukuthi kulapho. So kusho ukuthi-ke sizokwazi ukuthi ama-group awu-10 awuhlanganise u-10,000. Ama-group awu-10. So siqala ukubona enye i-group uma sesifike ku-10,000. Alihambe ivangeli bafowethu, asiligijimiseni. Umqhele wakho, umqhele wami, asiqhubeke simsebenzele uNkulunkulu. Mhlawumbe ikona okukhulu ubungakwenzela uNkulunkulu ukuletha abantu ekhaya lezwi. Mhlawumbe awuphiwanga ukuma phambi kwabantu noma unamahloni kodwa unawo ukukhuluma nomuntu, introduce ikhaya lezwi. Sinayo-ke i-voice note eno-20 minutes ecacisayo ngekhaya lezwi. Hayi balethe umqhele wakho omkhulu ezulwini. Siyambonga uNkulunkulu, ngiyamdumisa uNkulunkulu ngawe.
Ngiyacabanga ukuthi ake siqaleke inkonzo yethu. Ngicela siguqe ngikhuleke. UJesu Kristu inkosi. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu onomusa, sisondela kuwe nangaso lesi sikhathi sikubonga uthando lwakho luyisimangaliso osithande ngalo. Nkosi, ububele bakho nesihe sakho phezu kwethu siyisimanga. Siyabonga uNkulunkulu wethu, busisa ilona loyo lalela, umbiyele kanye nomndeni wakhe lapha ekhona. Begcwele emhlabeni wonke, khona abaphesheya kwey'lwandle esithola ngisho ubufakazi babo la. Siyabonga Nkosi, babusise ubagcine ey'ndaweni zonke ngoba umhlaba ungowakho nokugcwala kwawo. Busisa-ke le nkonzo, Moya Ongcwele, khuluma uzambule. Siyathoba, siyaguqa wena uNkulunkulu. UJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke, siyamdumisa. Siyambonga, umbongo wena uNkulunkulu, siyamdumisa kakhulu. Sizoqhubeka nenkonzo yethu. Ngikhumbuze abanye bayafika bayibamba emsileni. Sinama-prayer items la, izinto ilist ebesinayo sikhulekela ku-21 days. Kusukela mhla ka-1 kuze kube u-21. Baqalile-ke ukudla mhla ka-22 abazalwane. Number 1, ukukhula kumoya, spiritual growth. Number 2, ukukhula ekumazeni uNkulunkulu, spiritual knowledge. Number 3, esikhuluma ngaye, ukuphenduka okusuka ngaphakathi. Emva kwalokho, phuzu lesi-5, ukungcweliswa ngezwi ngoba izwi liyiqiniso. Number 5, ubunye kuKristu. Sihambisana-ke manje. Sesikhulumile-ke ngephuzu lokuqala nelesibili, sikuleli lesithathu. Sizofunda-ke izwi lenkosi Izenzo chapter 17 uverse 29 kuya ku-31 njengevesi eliwumgogodla wephuzu lesithathu. Kufundeka-ke kanje. Verse 29, Izenzo chapter 17. Ngakho lokhu siyinzalo kaNkulunkulu. Akufanele ukuba sithi ubuNkulunkulu bufana negolide noma nesiliva noma itshe okuqoshwe ngekhono nangesu lomuntu. Ngingakaqhubeki lithi ngakho lokhu siyinzalo kaNkulunkulu. Ngikhumbula kunezwi elilaphaya kumahubo, angisakhumbuli isahluko, elithi singonkulunkulu thina. uNkulunkulu uzala uNkulunkulu, kodwa ukuthi amandla akhe anguNkulunkulu futhi ngoba akagugi akafi uyohlala enguNkulunkulu, thina sibe ngamadodana namadodakazi akhe. Kodwa singonkulunkulu, uma kukhulunywa ngobuNkulunkulu kukhulunywa ngento esiyiyo, thina esindisiwe savuma izono zethu sazishiya. Angazi uma uyangilalela yini. Thina esisindisiwe savuma izono zethu sazishiya, sazivuma ngokwezwi. Angikhulumi umuntu ohamba yoguqa ekamelweni wathi uyakhuleka uvuma izono zakhe. Cha, sihamba ngokwezwi la. Uthi lithi izono zivunywa kanjani? Ake ngilinganise. Inja ayilizali ikati. Inkomo ayimzali umuntu. Ingakho kwaZulu kwagcina kunaleso sifungo umuntu uma ephika athi inkomo ingazali umuntu. Ngakho-ke uma thina sesizelwe njengokusho kaJohn chapter 1 verse 12, bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuthi babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Now, uma-ke sesizelwe sesiphiwe amandla ukuba sibe ngabantwana bakaNkulunkulu. Njengoba ngishilo-ke singonkulunkulu abanjani? Abancane ngoba siyinzalo yakhe. Lithi-ke uverse 29, ngakho lokhu siyinzalo kaNkulunkulu, akufanele ukuba sithi ubuNkulunkulu bufana negolide noma isiliva noma itshe. So umuntu othi ubuNkulunkulu ufana negolide noma nesiliva uyazethuka yena, inhlamba leyo. Uzithuka wena phela ngoba wena kusho ukuthi awuzalo uNkulunkulu, wena uthi ubuNkulunkulu buyigolide, ubuNkulunkulu buyisiliva ngoba ubuNkulunkulu buwuwe. Uma wena usindisiwe wahlanzwa ngegazi likaJesu, wavuma izono zakho wazishiya. So ubuNkulunkulu-ke bukuphi? Buwena.
Mhlawumbe akangizwa kahle. Ngake ngaxoxa nabanye ngibakhanselisha emshadweni wabo. Uthi komunye onengane yakhe angayizali lo munye, izala yena. Uthi ingane yami ilungile phela iyinja yami ingane yami. Wayethi ukuthela ekhipha lawo magama. Ingane yami iyinja yami ingane yami. Mase befika kumina-ke bekhuluma lokho, sengithi mina uyabona nto wawuzethuka. Umuntu akayizali inja. So kusho ukuthi uma uthi ingane yakhe iyinja, usho ukuthi nawe uyinja ngoba nawe uzale inja. Kuba ngeke uzale inja uwumuntu. So uma ingane yakho usuyi-downgrade, uyehlisa uyibiza ngenja, uzibize wena ngenja. Siyawakhuluma amagama singawa-understand ngesinye isikhathi noma ngoba umuntu ethukuthele. So asisuthatha-ke ubuNkulunkulu sibufanise negolide noma nesiliva noma netshe okuqoshwe ngekhono nangesu lomuntu. So uma ukhonza imali ngaphezu kaNkulunkulu usuzethukile uthi wena uyini? Uyimali, awusiyena umuntu. Uma ukhonza abaphansi, ukhonza amadlozi, uNkulunkulu wakho lo usho wena usuzelwe lo uNkulunkulu, usho wena usuyini? Uyidlozi, uphila. Ususayine i-agreement amademoni awusayi ezulwini. So akusukuba khona into oyikhonzayo ngoba oyikhonzayo usho ukuthi ikuzele. Mayisikuzele uyiyo ngoba njengoba thina sithi sizelwe uNkulunkulu, sinobuNkulunkulu ngoba sizelwe ubani? Uyena. Uhlala kithi ngomoya wakhe ongcwele. Ngiyalithanda impela leli verse verse 20. Ngakho lokhu siyinzalo kaNkulunkulu. Akufanele ukuba sithi ubuNkulunkulu bufana negolide noma nesiliva noma netshe. Abanye basho ngomlomo, basho ngokwenza. Ukukhonza kwakho into eqoshiwe yakhiwa ngesu lomuntu, ususho ukuthi unawe uqoshiwe wakhiwe ngokwesu lomuntu. Yingakho inyama negazi kungawudla umbuso wezulu, ngoba inyama negazi kuzelwe ngegazi nenyama, kuhlangane ubaba oyinyama nomama oyinyama. So awukwazi ukungena embusweni wezulu. Kodwa umoya wakho, umphefumulo wakho, uNkulunkulu edala umuntu waphefumula umoya wakho ophilayo. Umuntu waba umphefumulo ophilayo. So ngamanye amagama sathatha i-image kaNkulunkulu saba nobuNkulunkulu. Kulobo buNkulunkulu-ke sona senze isono elithi izwi leNkosi ngokubabheka bonke bonile basilalelwe inkazimulo kaNkulunkulu. Siseyizona uKristu wasifela ukuba asikhiphe ekungcoleni nasekoneni, sizalwe ngokusha, kungengantando yendoda noma intando yomuntu, kodwa sizalwe ngomoya ongcwele, sizalwe ngezwi eliphilileyo eliyimbewu engabuneki. Mase sinjalo sesinobuNkulunkulu. Awusakwazi-ke ukuthatha ubuNkulunkulu ubufanise netshe, ubufanise negolide, ubufanise nesiliva okuqoshwe umuntu nangesu lomuntu. Ngakho kuyinhlamba enkulu kuwe nakuNkulunkulu ukuthi uzibize ngomntwana kaNkulunkulu kodwa bese uphila esonweni. Uthi ungumntwana kaNkulunkulu wena ubudla izono. Yingakho kufanele uphenduke. Phenduka ngaphakathi. Ngoba ukuphenduka okuphelele kuqala from within. Bese kuphumela ngaphandle. Obesethi uJohane uMbhaphatisi, nzalo yezinyoka, ubani onibonisa ukubalekela ulaka oluzayo na? Vezani izithelo ezifanele ukuphenduka. Umuntu uphenduka ngaphakathi, abese veza isithelo esifanele ukuphenduka okungukuvuma izono, bese simbone evuma izono. Kanti kahle kahle uqalephi? Ngaphakathi ukuphenduka. Yingakho ngikhulumile ukuthi asisuvume izono ngenhloso ethize ehlukene nokuthi uyazingcwelisa ufuna ukufuza uNkulunkulu. Asizivume izono ngokuqonda ukuthi sifuna ukuya ekhaya ezulwini, ngokuqonda ukuthi sonile sizisole. Hhayi uvuma isono ngoba ufuna
kusinde ekuguleni, uvume isono ngenxa yesimo esithize, ngoba uzobuyela kuleso sono, uzosenza athi uJesu umoya omubi uphumile kumuntu, uhamba iy'ndawo ugwadula, ahamba iy'ndawo ezihlukene afunda ukuphumula angayitholi. Athi ngizobuyela kuye lo muntu, athi ngizobuyela kuyena, afike akuhlole angatholi lutho, ihlotshisiwe indlu enhle, alanda amademoni ayisikhombisa amabi kunawo, bese ukugcina kwalowo muntu kuba kubi. Yibo laba abagcina kabi ngoba baphenduke kungenganhloso enhle. Abanye bakholelwa imishado ephilayo nesile. Bakholwa ngoba bazithi intombi eziphethe kahle izotholakala esontweni. Athi angashada aqede abuyele ezonweni zakhe, amhluphe unkosikazi wakhe, ayihluphe. Yingakho kufanele ntombazane yami ukhuleke. Umshado uyakhulekelwa. Ukuthi usefikile ubrother wakhuluma nomfundisi wathi useboniswe wena, nawe boniswa, ungaboniswa inkanuko. Ngoba uholwa inkanuko uzifaka ejele lokuhlupheka, ngoba izokuhlupha le ndoda, izokuhlukumeza le ndoda, ngoba ibingakazi isindiswe, ibingakazi ikholwe. Asiphenduke ngaphakathi bese siveza iy'thelo ezifanele ukuphenduka. Wayibhabhadisa uJohane lapho, uMatthew chapter 3. Lithi izwi lenkosi babeza kuye bevuma izono zabo bese babhabhadisa. Kodwa abaFarisi ngoba bethi bangabefundisi, babengafuni ukuvuma izono zabo, njengoba sibona namhlanje. Bancane kabo abafundisi abavuma izono zabo khona la ekhaya lezwi. Hayi mina ngisho kude, ngisho la ekhaya lezwi. Ningakhohlwa ngathi sinabefundisi aba-over 600. Bangaka sebevuma izono zabo, bangaka balungisa impilo yabo. Ngiyangifuna ukukutshela, mangakutshela you'll be ashamed. Bazalwane, akukho ukulunga kwemvelo, akukho ukuzilungela. Vuma izono zakho, veza izithelo ezifanele ukuphenduka, bese sibona ukuthi uphendukile ngaphakathi, ngoba sikwazi ukuthina abanye ukubona ngaphakathi. Johane wayengakwazi ukubona, kodwa wabe babonile ukuthi abayivumile izono. Vezani izithelo ezifanele ukuphenduka. That is the confession of sins. Busiyangcweliswa. Hayi, angisakwazanga ukuya evesini lethu besikade seliqalela izono. Izenzo chapter 2 qala kuverse 37. Siyambonga uNkulunkulu, kuvele kwavuka uverse 29. Lo othi ngakho lokhu siyinzalo kaNkulunkulu, akufanele ukuba sithi ubuNkulunkulu bufana negolide noma nesiliva noma itshe okuqoshwe ngekhono nangesu lomuntu. Siyambonga uNkulunkulu, asibambe la bese ngiyaguqa. Ngikholwa ukuthi nawe la ukhona isimo siyakuvumela uguqe, sikhuleke, simbonge uNkulunkulu wethu. Baba ongcwele, baba olungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, siyabonga. Siyabonga moya ongcwele, siyabonga. Asinakuzilandulela ngalutho. Ufuna siphenduke ngokweqiniso. Ufuna sikukhonze ngeqiniso, singazenzisi, singambuluzi, sibe ngcwele phambi kobuso bakho. Njengoba ushilo kuLeviticus 11 verse 44 wathi bani ngcwele ngokuba mina Jehova ngingcwele. Siyabonga ivangeli osinikeze lona lobungcwele, ivangeli lokuvuma izono, ivangeli lokuzilahla ezinyaweni zakho. Siyabonga Nkosi Jesu. Sibonga kakhulu ukuthi wahamba kwasifanele ukuthi umoya ongcwele afike asiholele kulo lonke iqiniso. Siyabonga. UJesu Kristu inkosi. Amen. Babunzebande uyavalelisa. Uthi ube nosuku oluhle. UJesu Kristu inkosi.